Kulukudukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezwe mina kuveze ngintuthu ungakhumalo bathi ila sibona amagumede mhlawumbe makuthi uzemusha like ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu ngabe sivuthwe yini le ngqwelo kanye mhlawumbe isadinga impela ibhodo laphana bafethu ke yabona mangabe kuthinta laphana izinto ezithinta amabhinca okanye itrend ethinta amabhinca bafethu kumnandi kakhulu mangabe sibheka ke laphana futhi siphinde sihlabele phambili sibheka udaba la namhlanje udaba oluthinta laphana insizwa uSmomoza umfo walaphana ubhekeni wamabhinca laphana kuzokhumbula ukuthi ke insizwa lena engazibekile phansi impela ethanda laphana ke ukuphawula mangabe kukhona into enzakalayo kanye khona mhlambe itrend ebanjiwe laphana kuSmomoza usevele waphenduka inhlekisa enkundleni zokuxhumana nje kuza ngemuva kwesithombe athwetshule sona nje esiveza sona ubuyena bakhe uqobala kuzokhumbuleka ke ukuthi insizwa ekuyaduma kakhulu laphana ukuthi ishooter ngabo Snapchat laphana mangabe ishooter ngalezi ithombe ezenza ukuthi ube ngconywana ke busweni laphana abaculi abaningi babe sebasithatha impela isithombe sikaSmomoza kade sitrend enkundleni zokuxhumana ashuthe khona edlala ibhola ngomunye wabathwebuli laphana kade bekhona ebamba iqhaza laphana emidlalweni wamabhinca laphana kanjalo futhi noKhozi FM mhlambe ke bokuthi awasiboni lesithombe sona lesimpela esivela escreenini laphana senkunzi uSmomoza abantu abaningi ebebese bathatha izithombe zakhe impela bathi yazibona ukuthi kunzima kanjani ukushutha ngoSnapchat namhlanje ke sinethulela isithombe sikaSmomoza la kuvela khona ubiyena mhlawumbe ke bona ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ubona uSmomoza usevuthwe ngempela yini okanye mhlawumbe usadinga ibhodo laphana ke sihlangene futhi ke kwi-comment section sixoxe ngalolu daba ngase ukuthi ke izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.